Esitatimendeni, isishayamthetho siqinisekise ukuthi ukukhethwa kukaMojtaba Khamenei njengomholi wesithathu we-Iran kulandela ukuvumelana ngo-elethu kwamalungu esishayamthetho. uMojtaba Khamenei wazalwa ngonyaka ka-1969, uyindodana yomholi we-Iran owasocongwa empini eqhubekayo ye-Iran, iMelika ne-Israel. Ngaphansi komthethosisekelo wase-Iran, umholi wayo obizwa nge-Supreme Leader ngolwasemzini unamandla ukwedlula yonke iminyango yombuso kanti uphinde abe ngumkhuzi wamasosha ezwe. Ngosuku lwayizolo lokumenyezelwa komholi omusha we-Iran, umengameli uDonald Trump wesabise ngokuthi ukuqokwa komholi omusha kuzofanele kuvunywe iMelika, uma kungenjalo zizoba mfishane izinsuku zokuphila kwakhe ehola i-Iran. Ekhuluma nabendaba, uTrump uthe uMojtaba Khamenei akakufanele ukuthatha izintambo kuyise. Umbuzo-ke manje uthi, ingabe ukuqokwa kwakhe kusho ukugoba uphondo we-Iran nokunqoba kweMelika ngoba nakhu phela sekuguquke ubuholi bezwe? Leaving Mujtaba Khamenei in charge of Islamic Republic, someone who might not have become supreme leader. And now, because the conditions of war made it easier for this 56-year-old to become the supreme leader, and the United States leaves him in power and walks away, there's a relatively young man in charge of a pretty large country in the Middle East with a lot of desire to seek revenge for years to come. And that, I don't know how you can possibly portray that as anything that looks like victory for the United States, but President Trump might just do that. Kusenjalo, umbutho wezokuvikela kwa-Israel izolo usonge ngokuthi uzoqhubeka ubhekane ngqo nanoma yimuphi umholi i-Iran ezozama ukumqoka.